Sanibona. Ake sikhulumeni ukunqoba, ake sikhulumeni wisdom. Ake sikhulumeni nje impumelelo. Ake sikhulumeni ukuthi ulapha ekhaya yini into ongayenza ukuze empilweni yakho kube khona umehluko. Ekuthiwa sikhuluma ngeindaba zezempilo ngabe ngithi mina i-first aid. Into ngathi bengabuyenza bese ubona umehluko empilweni yakho. Ngoba lapha ekhaya phela ukhumbula ukuthi awuhleli wedwa lapha ekhaya. Uhleli lapha ekhaya nje likhona idlozi elikuthandayo. Uhleli lapha ekhaya likhona idlozi elingafuni nawe. Ukhona uNkulunkulu okugadile. Lokho nje kwazi. Uhleli lapha ekhaya ikhona lenhlanhla nayo. Umehluko ukuthi ibhadi onalo linamandla adlula inhlanhla. Ibhadi liphezulu. Kanti inhlanhla ekumele ibe ngaphezulu kwebhadi. Likhona idlozi onalo elikufisela okuhle nje obulapha ekhaya izwa ngami ngaba uphikile. Umehluko ukuthi idlozi elibi noma idlozi eliyisilwane elifuna ukuvala into zakho ulivumelile ukube alibe namandla wokudlula leli dlozi elibi. Uyazi mfowethu ube ngabe ucomplaina uthi abakini bakulahlile usuke wenza isono kwipower and isono mina as a spiritual person kuba kuhlungu ngoba ngisuke ngazi ukuthi iyakuthanda ipower. Umehluko icommunication yenu. Lobuhlungu futhi buke bube khona kumina mangizwe ingane ithi uma wayo akayifuni, ithi ubaba wayo akayifuni, kube kuhlungu kumina ngoba ngisuke ngazi ukuthi uma wakho uyakuthanda. Umehluko ukuthi wena noma wakho kunongaxhumani, kunento afisa ukuthi ube yiyona. Wena kune influence esingena ekhanda lakho elilwisana nayo inqubo yomzali. Akekho umzali ongalala avuke athi ingane yami ngifuna iphumelele ngoba ukuphumelela kwengane kuphakama kwesibongo, kuphakama kwekhaya, ukunqoba kubantu ebebekuhleka ngaphandle ukuthi ingane yakho iyakwazi ukukunikeza isithunzi wena mzali wayo. Ngokuthi nje yaphumelela ukuthi iyakunika imali noma ikunika imali kodwa ukuphumelela kwengane yakho kunekuhlonishwa okutholayo. Kunabantu abashintsha abakubuke ngenye indlela ukuthi hey ingane kaMasibanibani hey yazi yahlakanipha ingane, yaze yabaqotha ingane. So akekho umzali ongathi ezela ingane athi mina ngifuna ukuyizonda yami ingane. Kuba khona uhlobo lwempi oluba khona. Sometimes impi ebakhona kuba impi between umama wengane nobaba wengane mayisiya affecteka ingane. Uthothi ingane ngempela yazi ukuthi iaffectwa ukuthi abazali bayo bayalwa automatically mayisiya affecteka. Njengoba mfowethu nawe lapha ekhaya izwa ngami likhona idlozi elingafuni nawe. Umehluko wena noma uvula umlomo noma wenzani phakamisa idlozi lokuthula. Ngoba ngenhlanhla mfowethu nawe uyakwazi ukubona ukuthi imuphi umoya ohamba nayo. Uhamba nomoya olwayo, uhamba nomoya onqobayo noma uhamba nomoya wokuthula. Uma kulula ukuthi emlomeni wakho uvele udinwe kalula. Kulula nje ukuthi fasane nje uxabane nomuntu kalula. Kulula kuwena ukuthi thatha omunye umuntu umbhekisele noma umuntu engalwi nawe uvela umbhekisele lapho kusho ukuthi within wena umoya ophezulu olwayo. Njengobulwa lo moya uzolwa uze ulwe ngisho nabantu ekumele bakusize empilweni. Mfowethu ungalwi nomuntu okumele akusize empilweni. Ungalwi nomuntu mfethu
ozokulekelela ukukususa la ukhona ngempilo akubeke to the next level. Ungalwi nomuntu mfethu ongathi mawuxakeka ukhala uthi mawukhala kuyena akwazi ukukusiza. Uma ngabe mfethu kunabantu ekumele ubaqhelise empilweni yakho, qhelisa labantu abakubangisa umsindo, ngoba the moment kunomuntu okwenzisa umsindo eduze kwakho lo muntu kudonsela emuva. Wena hlangana nomuntu ozothi mawukhuluma naye into eyenza sense, ayithathe lento ayi-interprete ukuthi iphinde yenze sense even kuwena back. Ungamvumeli umuntu ozothi mawukhuluma iplane yaphambili akudiscourage noma ngakuzwa noma kuphikise ngento naye abona kahle ukuthi akazwazi ukuthi uthini. Empilweni mfethu uyaphuma entweni kunoma nomethu ukuthi uyithanda kanjani. Uma kuukuthi liyonto uma uphuma kuyona ngeke ulahlekelwe yilutho. Kodwa awuyeke kalula into ekumele ikuthathe ikubeke to the next level. Awuyeki kalula. Awumyeke umuntu okumele akususa akubeke to the next level. Into oyenzayo kumuntu okumele akuphakamise wena ulala phansi mawusuba strategic ukuthi uzomsebenzisa kanjani lo ukuthi akubeke la ufuna ukuyakhona. Ulala umuntu ophila naye nomuntu othandana naye mu understand mfethu ukuthi yini lento iphi lendlela afuna uziphathe ngayo ukuze enze lento wena ezokubeka to the next level. Angikwenzele isibonelo. Uyintombi ufuna ukulotsholwa. Unayo umkhwenyana imali. Kuyathusa ukuthi umuntu wesilisa angathatha imali ayolobola umuntu esembonile ukuthi uthanda ukulwa ubanga umsindo akakwazi ukuzehlisa akakwazi ngisho ukuxolisa bengokuthi kwenza iphutha impilo yakhe ubona ukuthi ufuna nicompete mhlawumbe uzukhale ngaphansi ukuze anyuke noma ngaba nayo imali yomuntu wesilisa kunzima umeyile kolobola kuba nzima ukuthi akushade. Baze bayibuza abantu ukuthi awumshadi ngani ubani awumloboli ngani ubani ingoba unale attitude oyisabayo ukuthi the moment ngiya phambili nalo muntu the moment ngithatha inqumo ejulile kodwa engafuni ukushintsha ikhanda lakhe one day liyomfaka phansi kwebhasi. Sibabonile abantu abafakwe opartner babo ngaphansi kwamabhasi. Vula umqondo mfowethu, noma ubani okusupportayo noma ubani okuthobelayo musupporte. Noma ubani osupporta ivision onayo mfowethu musupporte back ngoba lonto isho ukuthi ama spirits enu amoya munye. Noma ungamthanda kanjani umuntu bezophikisana nevision yakho, bezophikisana nokuthula kwakho, bezophikisana nokunqoba kwakho, kuyisolution ukuhlukana naye noma umthanda. Kuyisolution ukuhlukana naye nomthanda. Ngicela emakhaya niwathathe lamazwi niwasebenzise empilweni. Ake uthi mfethu umkhwenyana, ake ubheke umakoti wakho ukuthi mawukhuluma naye nikhuluma ukunqoba yini noma senikwebhane kwaze kwadinwa idlozi. Nikhuluma ukunqoba yini noma senilwe kwaze kwa-affecteka ingane. Nikhuluma ukunqoba yini noma senilwe nayo impi yenu yaze yayitopic abantu abahleba ngayo ukuthi nixabana njalo. Ake umbuke umuntu wakho. Uma kukuthi senikuleso sigaba izwani ngami sekunosathane phezukwenu. Akasekho uNkulunkulu esifuna buse leli khaya, esifuna buse phezulu kokugcoboleni, esifuna buse phezulu impilo yenu. Uphazanyiswe yilo msindo lo wenzakalayo. Sithathe isinqumo noma sibhlungu, as long as isinqumo sithathayo ingekho into ezokulahlekela. Bangasohlana abantu athi umuntu hayi oshiya wena oshiya noma ukuthi unani umuntu wakho oshiya nje for peace. Babalalela uma umuntu wakhe notho ekuthanda mufile uyakuthanda yini mawazi uyakuthanda zehlise thoba ukuze lento emenze wabale khona akwazi ukuyirabha to you. Mawusuyitholile into oyifunayo uzomsupporta back uyothi noma nixabana uhamba
kodwa uhambe uphethe something ngoba ukwazile ukuthobeka nokuthoba kuyakhokhela ekugcineni. Indoda ibona seyikushadile iyayithe ayikakufuni ukushada yona, ibone seyishadile kodwa ngoba ishada ngoba ibona intobeko yakho onayo. Indoda ethe ifuna ukushada iyakwazi ukujika mayibotha ingeke lo muntu uyalwa mayiselwa ubhejama ehlabe ebuvu endakala uleki. Akafuneki umuntu empilweni yakho ongakwazi ukumlawula makuwukuthi wena onamandla la, ngoba the moment uhluleka ukumlawula idlozi elikunikeza impumelelo noma ngabe umuntu wesifazane mawunikezwe amandla kumele ukwazi ukulawula mawunikezwe amandla, ngoba ileli dlozi elikunika amandla elifuna ukuthi ungawamisuse, ungasondeza abantu abazokwenza ukuthi amandla kathwebuleka aphinda kushiye. Ungahambi nomuntu, ungathandani nomuntu ongakwazi ukumlawula makuwukuthi wena ungaphezulu usafuna ukumphuphula. Futhi ungajabuleli ukuthi mawungaphansi ufuna ukulawula umuntu ongaphezulu kwakho ngeimali, ngoba njengoba enemali awumazi uzenza kanjani, awulazi leli dlozi ahamba nalo ukuthi liduba makutheni njobe kwazi ukwenza imali. Namba yami 0798130260. uNkulunkulu anikhusele futhi anibusise. Sazonqoba kakhulu kunaqala. Thank you so much, Papa.